Ngiyosebenza. Amalanga wafani, amalanga wafani, angeke siyeke ukuzama, siyophumelela kusasa. Amalanga wafani, amalanga wafani, angeke siyeke ukuzama, siyophumelela kusasa, siyophumelela kusasa. Amalanga wafani, wafani, angeke siyeke ukuzama, siyophumelela kusasa, siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Nosi! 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 Wenosi! Wenosi! Bantabami. Cela ukubuza baba. Ngikaze ngibone uNosi yohlala. Ngaze ngibone. Wenosi! Uzani gogo. Angeze ngibone uNosi bantabami. Cha. Wenosi! Nosi! Angeze ngibone uNosi. Nosi! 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 Ma, and then Nosi. Mzukulu wami. Angiboni. You know Ma's grandchild, the little girl. Have you seen her anywhere? Hawu Nkosi yami, uNosi angeze nimbone umzukulu wami. Yilo ozalwa uSitha undodakazi wami. Yena kuyise wakhe kulo mfana lo ongenamsebenzi walutho usabela kantoba namazi uNosi. Ma, usho usabelo. Usabelo lo engimaziyo mina onama-million. Hayi suka, kuyafana yena loyo. Hawu, ma, ungasho ngani sonke lesikhathi? Usabelo ngiyam asamsofuna umntwana. Hayi, nami ngingibale bo, hayi, nami ngiyaya. Ngibambe, uyacabanga ngikhokhele imali engaka. Eh madoda, asambeni, asambe sofuna umntwana wakho. Asambe, asambe, asambe. Wozani machete, wozani sambeni. Asambeni. Cela ningasali lokho, sambeni sokufuna. Sengifune. Hey nina. Hey nina, nangazi ukuthi ubani mina. Nangazi ukuthi ngaziwa ubani mina. Ngiqaqani la mani. Madoda, madoda. Ngiyazi khona umuntu okhona lapha, ngiyanicela singangicela mina ngisigwili, ngisigwili. Ngiyazwa. Ngisigwili bafethu, kanti futhi ngiyazi ukuthi umuntu onomusa mina. Ngiyacela ningiqaqe sixoxisane njengamadoda so. Hey, qaqani phela hawu. Ngubaba ngineyingane, nibe nenhliziyo, nibe nozwelo. Hey, la ngithi khipheni le. Unozwelo wena. Ube nalo uzwelo. Wena mfana wami uzongazi kahle wena. Ngikutshela. Ngena lento. Ihlase madoda. Ihlase. Awu, kancane kancane nje. Ngizobuyela kuwena. Ungadinwi yimina. Ngiyibambile ukhanda khulu. Usabelo. Uyabona usabelo, uyabona lento uzama ukuyenza, angidlali, musu ukwenza lamahlaya akho wena. Oh. Sengiyakubona-ke wena. Sengiyabona into efuna ukuyenza wena. Uyazi uyaziveza-ke manje nesabelo. Uyazi uyaziveza wena. Uma ucabanga mina ngizokhokha kanjani u-8,000? Njengoba ngiyithatha phi leyo mali nokwatsha? Ufuna ukubuyisa ngami le vibes? Ngoba ngithi mina nawe sesixolelene nje. Lalela, yazi sekwenzakalani manje? Umngani wami ngathi angiyasakwazi ukuza la. Yathatha le champagne le uyibuyisele emuva, ngisasibona isidingo sayo. Champagne besingaze siyi-include kwi-bill. Oh, bungayifaki? Besingaze siyifake. Oh, asenze kanje. Yabona-ke, ngicela utomule lapha emholweni wami wokuqala kwale khaya. Sengizosebenza le khaya mina nami. Wena uzobuza kwethu, uzobe umfowethu nje wena. Zobe sisebenza nawe la sonke. Ithathe lapho imali. Sengivele nje. Hayi, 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 wayenza leyo nto. Hayi, usufaka labo amantshengelane. Sikhuluma mina nawe la njengamadoda. Hawu, uyabona nangu umqhafazo. Uyeza umngani wami uzoyikhokha yonke le nto. Ya, awukahle wena, uyamazi nje uSabelo, uzoyikhokhela yonke le nto, uhleze sengadani. Wena ogwaja, ngempela soxabana-ke manje, awubuye wena lana. Ngiyadlala mngani wami, lalela, lalela mngani wami, awuzivezi-ke wena yezwa, awuzivezi mngani wami, ngicela ubuye yezwa. Ngizwa ngaba abantu bathi qhubeka njalo ngoba ngithi ushaye ingoma. Usathana kanandawo. Awu sisi. Usathana. Mandlela. Hawu. Mangubani? Yini? Wangena usuhefuzela nje ntombazane, kwenze njani? Yini? Phefumula ntombazane. Phefumula, phefumula, phefumula. Uzomelwa inhliziyo ke. Awume kancane. Hayibo. Nemhlola. Phuza amanzi. Phuza kancane. Phuza kancane. Yini? Yini? Unos ulahlekile. Ulahlekile? Akathathwanga mhlawumbe uSitha. Bazobuya nje bazokuvakashela. Unosi ulahlekile. Hayi, mangubani? Mangubani? Ncese, sukuma. Hayi, mangubani? Lalela ntombazane. Mhlawumbe khona lo mkhohlwe khona phela. Cha sisi, angikwazi ukumkhohlwa. Angazi ukuthi ngingakhohlwa kanjani into efana nale. Ngihambile ngaphuthuma ngaya esitolo. Ya. Bengifike esitolo imizuzwana nje ngabuyi. Le ngane ngihambe ngiyitshele kahle ukuthi ayinganyamalali, ayingaphumi lapha endlini. Bengithi ngiyafika ingane ayikho endlini, angazi ukuthi ingane ishonephi. Asengibheke yonke indawo angiyitholi. Sisi, sisi, angimtholi. Amaphoyisa azomthola. Musa ukukhathazeka, uyezwa? Sisi, Amaphoyisa azomthola. Ngizowafonela amaphoyisa. Khululeka. Yini? Ngicela phuza amanzi. Phuza amanzi. Phuza amanzi. Phuza amanzi. Phuza, phuza, phuza. Phuza, phuza lo mbhubhulu. Uzokusiza kakhulu, uzokusiza. Bengithi indoda. Ngithi ukhulile lapha ekhanda lakho ukhakha eliqinile, kodwa ngabona nje ayibhobhodlwane nje ngoba mdlalo omunye lo wenzayo lapha. Mdlalo omunye lo wenzayo uzongibopha kanjena tsunami. Kane bule bobenzayo. Baba manga ngwaqambele tsunami. Qambe bama ngoba yonke into engikhuluma lapha kulapho uqasi beyiqiniso. Febela umfazi wakho wena. Febela umfazi wakho uma senza msula lapha ngami wena. Ungidina kakhulu. Wena phathisa ukayiso kwadoti ntombi enhle. Xabanisa nomasisi. Lela. Ngitshele ngoba mina ngiwesabi. Mhlawumbe abanye bayakwesaba tsunami. Abantu besifazane basempilweni yakho ngabaphathisi noma kanjani. Kodwa wena jama ekufika kwingane yasekhaya. Umkhanqane ngeke ukwenze lokho yezwa. Yezwa wenja. Yezwa. Ya. Awu, sukanini madoda. Yebo sithandwa sami. Buka phela uGumede unjani namhlanje. Buka, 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 buka. We Gumede, angitshela. USabelo la ekhaya uvakasha isikhathi singanani? Oh, ayi kusho besingakakhulumi nenkunzi malanga. Ngawungicela ukuthi senikhulumile ungitshele ke. Mase naxoxe naqeda nobabili. Ungitshela ukuthi utheni? Oh, yini mhlawumbe kunenkinga ukuthi abe khona la ekhaya. Cha, ngitshela ukuthi la ekhaya hlala nje mina zingeqe izinto. Baphuma bangena abantu angazi lutho. So ngicela ukuthi ungitsheleke ukuthi kwenzakalani. Ngifuna lokho nje kuphela. Kodwa iqiniso mama ukuthi nami bengingazi. Angazi mhlawumbe ufuna ukuthi ufuna ngimxoshe yena ubaba. Angisho ukuthi ngixoshe Gumede, ngithe njengomfazi wala ekhaya osezoshadwa. Cela ukuthi ungitshele ukuthi kwenzakalani ukuze nami ngizokwazi. Noma ngipheka funa ngazi ukuthi ngenzani, ngiphekela abantu abangaki njalo njalo please. Hayi, no, hayi kuyazwakala mama. Hayi uqinisile impela. Ngizokhuluma naye umfana. All right, ungitsheleke. Ngiyakuthembisa. Okay, hayi sesengiyindlela mama. Okay. Okay. Ah, ngithanda ba. Ba. Mangubani? Mangubani? Buya ntombazana, buya, buya, buya. Ngicela ukuthi Awaqhamuka amaphoyisa ngawabona cha. Mangubani? Ngicela uhlale phansi ntombazane, kube khona okudlayo. Ngicela ubuyele esihlalweni. Amaphoyisa awasafiki. Ngicela ubuyele esihlalweni. Ngicela ubuyele esihlalweni ntombazane. Ehhe. Udle. Ubuyisa amandla. Woza, woza, woza. Azofika amaphoyisa. Azofika amaphoyisa azomthola umntwana. Angikwazi ukuthi ngakhona into engiyidlayo ekubeni ngibe ngilahlekelwe ingane. Angikwazi ukuyenza leyo nto sisi. Mhlawumbe le ngane ayidlile la ikhona. Ngazi kanjani? Ngiyakuzwa. Ngize ngihle sisi. Ngiyakuzwa. uNkulunkulu wami. Kusho ukuthi kuzofanele ke sifonele uTha. Asingeke simfonele usitha sisi. Asikwazi ukumfonela nje. Kufanele ingane yakhe isinyamalele amahora amathathu wonke. Sisi sikwazi Kufanele azi ukuthi ingane yakhe ayikho. Sisi. Awuyizwa wena lento. USitha fanele afonelwe. Kulungile. Fonela uSitha. Ngiyacela ke sisi ukuthi ube seduze kwami uma ngikhuluma naye ungeseke kule nto engizoyikhuluma. Hello. Ay, akalibambi. Mangubani, aluringanga nakancane lolu cingo. Ngicela uzame futhi. Sisi, ngizobuya ngifone. Ngiyacela ukuthi unginikeze leso sikhathi. Ngizobuya ngifone. Kufanele ufone manje. Ngiyacela. Ngicela umfonele abantu sa. Kufanele azi. Sisi, ngicela Kufanele alazi iqiniso ngengane yakhe. Usaright mshana kamalume? Mshana kamalume? Mshana kamalume? Ah, mshana kamalume. Umalume uyazi phela ukuthi bayikuthengele i-stick suit uyasithatha i-stick suit sakho. Ah, mshana wami, ngiyajabula mshana uma uright mshana wami. Hayi, mnandi imoto, imoto! Hawu, siyahamba manje. Sesele kancane ukuthi uNkulunkulu awubhubhise lo mhlaba ongenxa yobubo bethu kaYesu. Nangefoni. Nangefoni. Mangubani Wena fanele ukhulume naye. Angithi wena ugogo wasemntu. Uzomtshela lonke iqiniso sathi nje ukhuluma konke. Zidele ntombazane, zidele. Phefumula. Yebo, hello. Awusawubona gogo kunjani? Hayi ngiyaxolisa anginayo i-time. Hawu, hayi ungakhathazeki. Ngizokuthengela mina. Ngiyacela phela. Xa ngikhulumise noNosi. Ngifuna ukumuzwa nje. Oh, angeke ngize. Hawu gogo ngiyacela. Ngifuna ukumuzwa ukuthi unjani. Sitha. Ngicela ugijime. Phuthuma uze ekhaya. Hamba ungene etekisini uze ekhaya. UNosi uselahlekile. Awu. Eh? Uthi kwenze njani? UNosi uselahlekile. Awu. Ulahlekile. Ulahleke nini kephi kanjani? Ngicela ngikhulumise nogogo bandla mama Mandlela. Ugogo wakho ngeke akwazi ukukhuluma nawe njengamanje. Ngicela wena ugibele itekisi ufike ekhaya. Ngizokuchazela yonke into uma usufikile. Okay? Nosi ulahlekile. Nosi ulahlekile. Akholalela uneswa into. Yazi Thembi la, ngiphinde ngibonge futhi, yazi angazi ngempela bengizokwenza njani ukube wena awukho la. Hayi bo, kahle shukela, akekho ngaziwa bekuyimina bedinga usizo. Naku uzongisiza. Ngibonge, yazi namanje angingakholwa nje ukuthi uSabela ngenza into efana kanjena kumina. Shuthi awusamazi uSabelo, mina ngiyakholwa ke. Lungile Thembi, ngibonge. Hayi ke. Sarara. Cha, seniphinde naxabana nisithi noSabelo, suku suku suku. Sayini kuyakwenza njani? Kanti yabenzeki kanti. Khuleka, khuleka, sa sokwenza kokusemandleni ukuthi ugogo ayibhadele ingane, uzoyithola ingane sithanda, ngicela ungakhali. Uzoqonda. Kwenze njani? Sahlisa umoya phela ngenze ngiqondeke. Kanjani Themba usiyumama wena? Mina mkhaya mkhaya, uthi ngimkhelela amanzi khona uzohlisa umoya kahle mkhaya. Abazaza kusizakala uzobisa ingane yami shukela. Hawu, Sithabile, sizama ukusiza nje lana, uboni yini? Thembi, kade ngangikucela Thembi, ngikucela ngisicela ungisiza khona ngizokwazi ukuthola ingane yami. Ushaye indaba Thembi, wangangisiza. Kulate manje, ingane yami ilahlekile. Hayi, sakwazi kanjani? Ngihambe nje nqothumela. Hayi bo. Ngiyolanda ingane yami. Hayi Sithabile, akwazi udabula ubucayi kanje bese ungachazi. Umzuzu nomzuzu ngikuchitha lana mina Thembi. Ingabe ngifuna ingane yami. Sithabile, sitha ingane kabhuti wami ngamlebe. Sithabile. Imake ngikunika imali. Imali phela mkhaya, sikhulumeni madoda.